Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu i-Dead of Winter yango-2024. La esiyiqala khona ngogogo igama lakhe kwakuthiwa uBarb, owayehleli ecabanga ebamba ibhokisi elincane elaliphezu kwetafula. Wathatha isithombe sasinaye nomkhonyana wakhe besebasha, wangena emotweni yakhe wadrayiva eqhweni. Esendleleni wavula iradio wezwe indabeni kuthiwa amakhaza azoqinisa kakhulu njengoba izulu lizokhithika kakhulu kunalokhu. Nangempela wathi esadrayiva uBarb lakhithika kakhulu izulu, iqhwa lamenza wagcina selahlekile. Waphuma emotweni uBarb wayesedukile, wathi mayithule elalela wezwe umsindo ongathi ukude, wadrayiva imoto yakhe waya ngakhona la eqhamuka ngakhona lowo msindo awuzwile. Uhamba waze wafika komunye umuzi uBarb, la kwakukhona elinye ikhehla elalikaphe iy'nkuni zokubasa. uBarb wabona negazi elaliphansi. Lelo khehla lethuka kakhulu ukubona uBarb, lambuza ukuthi ubani, uqhamukaphi, ufunani. uBarb walichazela le khehla ukuthi udukile ufuna eLake Hilda, lamyalela lelo khehla ukuthi ahambe kanjani. uBarb wabonga kulowo mkhulu wasembuza ukuthi elani igazi elichitheke phansi. Le khehla lamtshela ukuthi elenyamazana ayizingelile. Waqhubeka lapho uBarb driver wayifica leyo Lake Hilda ifrize yonke. Wathula wacabanga uBarb ngoba siyathola ukuthi le ndawo yase Lake Hilda baba nedate yabo yokuqala benomkhonyana wakhe esiwashona uCarl. Lokho wakhipha i-ice auger wadrilla iqhwa leli laliphansi, wase ekhipha esikhwameni leli bhokisi lakhe besilibona ekuqaleni. uBarb wathi mayethule lalela wayeza ukuqhuma kwesibhamu, wagijima sehambe kuyobheka ukuthi kwenzakalani. Wabona le ndoda kade siyibona ekuqaleni ikaphe iy'nkuni ijaha omunye umuntu wesifazane osemncane wayiboshwe izandla. uBarb wacasha ngemoto yakhe ngesikhathi ebuka ngokusaba leli khehla lijaha intombazane laze layidubula umlenze, lafika layithatha layidonsa selihamba naye. Ngokuthuswa yileyo nto uBarb wakhipha ifoni yakhe. ugogo wathi uyafona, ufonela amaphoyisa, wathola ukuthi usendaweni engena network. Wangena emotweni yakhe uBarb wadrayiva, kodwa manje ngebhadi yathi sahamba yahluleka ukuqhubeka ngenxa yeqhwa. uBarb wahamba ngey'nyawo esethi uya kulo muzi waleli khehla. Wayibona imoto yaleli khehla ihambe sephuma emzini walo. Waphuthuma emzini waleli khehla ugogo ngoba ezama ukuyosiza le ntombazane. Wafica umnyango wangaphambili ukhiyiwe. Mayijikela eceleni wasusa ikhava yayivale kwi-basement efuna ukubuka phakathi. Wayibona ngempela ugogo intombazane eyayithunjiwe, wayibuza ukuthi iyodwa yini, yavuma. Wathi mayethi uyangena ugogo yabuya imoto yekhehla isilandelana nenye imoto. Lokho wamphoqa ukuthi acashe uBarb. Kanti ikhehla lalifika nonkosikazi walo nenhliziyo embi owaziwa ngo-Purple Lady. Langena ikhehla nonkosikazi walo ngesikhathi i-Purple Lady ibheka le ntombazane ethunjiwe. Ikhehla lachazela i-Purple Lady ukuthi le ntombazane besizama ukubaleka, ethi kuze kwangiphoqa ukuyidubula umlenze ngoba ibingishiye ibaleka. uBarb wabhala ngomunwe ewindini ethembisa intombazane ukuthi ngeke azayishiye. ugogo wabuyela emotweni yakhe la esithola khona ukuthi ngemuva wayelayishe indlu yokuhlala ebizwa nge-fishing shack. I-Purple Lady siyayibona ukuthi yayingumuntu ogulayo njengoba namanje sembona ephuma igazi ngamakhala. Nokwathi mayiqalaza i-Purple Lady yethuswa ukubona iglove elaliqatha-ke kugogo ngephutha. Yethuka i-Purple Lady yathi ibuka ngasewindini la kwi-basement, yathuka kakhulu isebona imeseji ebhalwe ugogo. Wabuye wabona ney'nyawo ama-footprint eqhweni. Waphuthuma uyobuza kumkhonyana wakhe ukuthi ubani umuntu akadela. Lathi ikhehla bekike kwafika omunye umama omdala efuna eLake Hilda, ngamyalela wahamba kodwa wabonanga lutho. Walithethisa kakhulu ikhehla lo mama elitshela ukuthi aliyeke ukulunga kakhulu ebantwini elingabazi. Wathi ngilandele siyolungisa lo monakalo osowenzile. Bahamba ngempela bayofika ngaseLake Hilda, bayibona le ndlu encane eyayifike nesalukazi uBarb. Nokwathi lapho ikhehla selisondela ngakuleyo ndlu, ikhehla langena emgodini owawucusha uBarb. Ngenkathi uBarb ebukela yonke into eyenzekayo kude ngey'popolo. Nokwathi lapho besazabalaza kanjalo wathola ithuba lokuphuthuma abuyele back endlini yabo. Awugqekeza umnyango we-basement wawa, wahamba wentombazane ethunjiwe. Wafika wayisusa i-duct tape yayifake emlonyeni, kodwa wanothisa ukuthi izandla zentombazane ziboshwe yahlanganiswa nepole, kanti naye akanawo ukhiye ukuvula. Wabuyela upstairs ukuyobheka something azoyisebenzisa ukugqekeza le ngidi. Wasuka lapho wavulela impompi yamanzi, wakhipha amakhethini, wathatha oblankethi babo ney'ngubo zabo, konke wakuhlanganisa ndawonye kusinki enza sure ukuthi yonke into kufanele ayishiye imanzi. Wathi mayivela emnyango uBarb bamdubula ehlombe. Lowo muntu wayedubula kwakuyi-Purple Lady, eyaqhubeka yamlandelisa ngenqwaba y'nhlamvu emdubula. uBarb wazama ukudakhela lezo y'nhlamvu wabaleka wayocasha ehlathini. I-Purple Lady nekhehla lakhe bethuka uma bebuyela endlini befica ukuthi indlu yonke igcwele amanzi, okwabaphatha kabi ukuthi abanazo ezinye iy'mpahla zokugqoka ezomile. Ikhehla latatazeliswa ukuthi linesifo
amakhazi, hyperthermia. UBarbara waphuthuma emotweni yakhe ukuyobheka i-first aid ukuthi ayilaphe la adutshulwe khona ehlombe, kodwa ngebhadi wafica ukuthi ibox lakhe le-first aid li-empty. Wethuswa na ukungayiboni iringi yakhe angayazi ukuthi iphume kanjani emnweni, wathi uyayibheka akangayithola. Wakhala ugogo ngesikhathi ecabanga umkhwenyana wakhe ukuthi iyona amproposa ngayo bese ebasha. uBarbara wacosha lesibhamu esuyisuye ikhehla eqhweni, waplana indlela yokuyosindisa le ntombazane ethunjiwe. Iy'thandane zayisemotweni yazo ivula i-heater for ukufudumeza ikhehla. I-Purple Lady imtshela ukuthi kuzomele bahambe ngoba isikhathi siyahamba. Ikhehla laligodola lamncenga ukuthi abangaqale bahambe. Yathetha i-Purple Lady yathi kuzomele bahlangane naye ekuseni lo dokotela ozokwenza i-operation. Labo babili bayithatha intombazane bahamba naye. Ikhehla latshela i-Purple Lady ukuthi selilahlekelwe isibhamu salo. Lo mama wacasuka kakhulu wafika walishaya ngempama ikhehla, wafasa intombazane ngozankosi eyibhanqa nemoto. Ngesikhathi ikhehla seliphindela la kade bekhona leyoqalaza isibhamu salo, lalihudula nesikhwama esine-equipment. Ngesikhathi uBarbara ebuka ngey'popolo wadideka ukuthi kwenzakalani. Wahamba esebuyela endlini kuyoseyiva le ntombazane, kodwa wethuswa ukuthi ayisekho ihambile. Ekhabetheni labo wathola ama-supplies e-first aid, wasebenzisa iy'nto zabo ukulapha inxeba lakhe. Sebehambile wabona enye imoto eyayipake ngaphandle, wahamba uyiphathaza amawindi, wafica ine-radio phakathi, wathi uma ekhuluma ngayo kanti iyasebenza. Wabamemeza bezomthetho wabatshela ukuthi kuney'thandane la ehlathini ey'kidnephe intombazane, ethi baze bayidubula unyawo, wabatshela ne-direction ukuthi kuphi. Khona lapho kwaqhamuka ikhehla lithi lizama ukum-atheka yena uBarbara, wavele walishaya onyaweni. Wabuyela emotweni wathatha isibhamu salo asicoshe phansi walikhomba ngaso. La incengela lixolisa ikhehla lathi unkosikazi walo luphoqe ukuthi lenze yonke lento. Lathi leli khehla unkosikazi walo uyagula, ubesezame kaningi ukuyibulala ngenxa yesifo esimphethe. Lathi nalo selimsizile unkosikazi walo, kodwa manje nalo kufanele lihambe esibhedlela ngoba liphethwe yi-hyperthermia. Uma lingasitholi isibhedlela lingafa noma yinini ngenxa yamakhazi. Ikhehla lanikeza uBarbara iringi yakhe elithi licoshe phansi endlini yalo. Wajabula seyibuyisele emnweni uBarbara. uBarbara walizwela leli khehla, walitshela ukuthi alidrayive liphuthume edrobheni lifike liripothe nalolu daba emaphoyiseni. Ikhehla labonga kuBarbara. uBarbara walixwayisa ngokuthi ungangenzi ngiyisole ngokuthemba kwami. Lathi ikhehla ngeke uyisole, lamnikeza namabhulethi, langena emotweni ladrayiva selihamba. Lathi sadrayiva ikhehla ngebhadi lahlangana nonkosikazi walo. Yathetha i-Purple Lady buza ikhehla ukuthi liyaphi. Lathi ikhehla njengoba uyangazi ukuthi ngi-hyperthermic, ngiyesibhedlela ngendlela engigodola ngayo sengingashona. Wabuza lo mama ukuthi ubongangitsheli ngani ngoba usuhamba nje. Ethi lo mama usukhohliwe iplani yethu ngale ntombazane. Lathi ikhehla iplani yakho wedwa leyo futhi ngeke izisebenze. Lithi ikhehla angimthembi kwalo muntu wakhe kuthiwa uzokwenza i-operation ngoba akaziwa. Yathetha kakhulu i-Purple Lady sicasukile. uBarbara wafaka esibhameni lamabhulethi awanikezwe ikhehla, wabuyela kwimoto yakhe, wabuka isithombe sakhe nomkhwenyana wakhe uCarl besebancane. Wabuye wacabanga ukuthi umkhwenyana wakhe wayemsapotha kanjani ene-miscarriage. uBarbara walayitha imoto yakhe ngomlilo wayishisa yavutha, ngethemba lokuthi intuthu izoholela amaphoyisa neyicishamlilo ngakuleli sayidi angakulona. Iplani kaBarbara yasebenza ngoba wabona sekuqhamuka enye imoto, noma kwakungewona amaphoyisa kodwa wagijima wayimisa. Wawachazela la madoda uBarbara ngaso sonke isimo esenzekile. La madoda avuma ukumsiza kodwa amtshela ukuthi akalethe isibhamu sakhe. Ugogo wangabaza ngokuthi leyo nto izombeka engozini, kodwa la madoda amthembisa ukuthi uzovikeleka, awanikeza isibhamu. Badrayiva sebehamba beya ngasemzini wekhehla, bayibona imoto ye-Purple Lady ipake ngaphambi komuzi. Lokho kwakusho ukuthi usebuyelile ekhaya. Enye indoda eyodwa yathi akufonelwa amaphoyisa, kodwa lena enye yanqaba. uBarbara wabatshela ukuthi baqaphele lo muntu wesifazane uyingozi, kodwa bamthatha angaserious uBarbara, bamtshela ukuthi ngeke banikwe inkinga yilowo muntu wesifazane. Aphuma nezibhamu zawo la madoda emotweni, bafike bamemeza i-Purple Lady, kodwa baphendulwanga umuntu. Baqhubeka bahamba sebesondela emotweni, nokwathi lapho yedwa sevula umnyango. What the fuck? I-Purple Lady yawadubula yawabulala kalula la madoda, wasiqhubeka adubula uBarbara. uBarbara wasikhipha naye isibhamu kwi-compartment, wadubula naye selele phansi kwemoto wayinemba umlenze i-Purple Lady. Kanti uzothi sadubula kuphele iy'nhlamvu, waphuthuma uBarbara egijima ezama ukuyothatha isibhamu kule ndoda efile, kodwa i-Purple Lady yaqhubeka nokumdubula, lokho kwamenza waze wawucasha ngemoto. Kodwa uBarbara kamthusa kakhulu ukubona ukuthi ikhehla ligcine lishonile libulawe unkosikazi walo lisemotweni yalo. Wagijima wawucasha ngemva kwendlu uBarbara ngesikhathi u-Purple Lady saqhubeka nokuvulela ngenhlamvu engayekile ukudubula. Kanti ngebhadi kuzovele kuwenye irufu yamaplangi yawela phezu kaBarbara yamboza waquleka. uBarbara waphaphama kwe-basement eseboshiwe kanye nentombazane. Lo gogo wabuza ukuthi uyabazi yini labantu. Yathi intombazane noma ingabazi, kodwa lo wesifazane yahlangana naye esibhedlela kade ehlulekile ukuzama ukuyibulala. Intombazane yazisho igama layo ukuthi uLeah. Lokho kwamthusa kakhulu ugogo ngokuthi ingane yabe kwakuzoba intombazane yaba yi-miscarriage. Umkhwenyane wagogo wayethe bazoyiqamba ngoLeah. Ugogo waqala
wabalaza lebhokisi lakhe elincane. uLeo wamkhombisa ukuthi i-Purple Lady belibekephi. ugogo walithatha lelo bhokisi lakhe wathola something yokuremove iscrew esasifasele into ayembophile. ugogo wanikeza uLeo leso screw ngesikhathi ugogo ezama ukuphakamisa le pole eyayifasele into ayembophile. uBarbara wasiza noLeo wazama ukubheka nendawo yokuphuma. waqalaza wayithola into yokugqekeza umnyango wakwazi ukuwuvula. wayithela kwi-Purple Lady yayimile ngesibhamu. lokho kwamphoqa ukuthi abuyele back. yabuya i-Purple Lady yaphinde yabakhiyela ngaphakathi futhi. uBarbara wabuyelwa umqondo eyicabanga mhla etshelwa ummeli ukuthi wathi umkhonyane wakhe ngoba isidumbu sakhe senziwe cremation umlotha wakhe ufuna ukuthi uchithelwe eLake Hilda ngoba indawo yakhe abeyithanda for ukudoba khona nokuthi baqala la ukuthandana nokuyisona sizathu esilethe uBarbara kule ndawo yala eLake Hilda. i-Purple Lady siyibona iqhuba uLeo ngesibhamu benoBarbara ebahambisa kwelinye itende laliphakathi nendawo. bangena ngaphakathi etendeni ngesikhathi i-Purple Lady itshela uBarbara ukuthi akavule elinye ibhokisi. uBarbara wakhumbuza i-Purple Lady ukuthi uyashona vele yeke yonke lento yenzayo kodwa i-Purple Lady ayifunanga ukulalela yamtshela akavule ibox. uBarbara wathi mayevule lelo bhokisi wethuka kakhulu ukuthola ukuthi lokugcina izibindi zabantu ezitransplantiwe. lokho kwakuchaza ukuthi i-Purple Lady iphethwe isibindi ithumbe uLeo ngoba efuna ukutshontsha isibindi sakhe. wenze ideal nodokotela womgunyathi ongekho emthethweni ozomenza operation. i-Purple Lady yaphoqa uBarbara ukuthi akambeke phezu kombhede. sathethe isalukazi esiuBarbara sathi ingane le isadinga ukuphila ikwazi ukuthi ingabulawela isibindi sokuthi kuphile wena. wathi uBarbara bulala mina uthathe sami isibindi uyeke le ngane. yathi i-Purple Lady usugugile wena ngesidingo sakho. uBarbara wayengasena choice ngesikhathi exolisa kuLeo. uLeo wasibamba wasiqinisa iscrew wasinike uBarbara. uBarbara waphoqeleka nokuthi amfake i-duct tape emlonyeni wamhlebela ukuthi amabhonzi angiwaqinisanga ubozama ukweqa. wathi siqedile uBarbara i-Purple Lady yasika impahla ekaLeo ngesikere yaqala ukwenza leyo process for ukumhlinza akhiphe isibindi. ngenkathi ikhala intombazane nomlomo ovalwe nge-duct tape. ngenkathi esaqhubeka u-Purple Lady siyathola ukuthi uBarbara wayesaphila. ube wasukuma lapho wayokubamba i-Purple Lady bawabo babili. uBarbara wagwaza i-Purple Lady ngesikere kodwa i-Purple Lady yayingafuni ukugive up ngoba ya-attack back. balwa sebebangisana ngesibhamu lokho kwenza baze bashaya ilambu ngephutha elawela phansi lalayitha umlilo. impi yaqhubeka belwa baze bakhiphana ngaphandle kwetende. umlilo waqhubeka nokuvutha kakhulu la ngaphakathi etendeni. ngenkathi noLeo esazabalazela ukuphunyuka la i-Purple Lady yaze yamhlula uBarbara nokwathi lapho isizama ukumdubula kathola ukuthi ayisenayo amabullet. uLeo wasebenzisa le screw ayesinikezwe uBarbara wasika ngaso i-duct tape. i-Purple Lady yashaya uBarbara ngesidunu sesibhamu bawabo babili ngenxa yokukhathala. i-Purple Lady yathatha le bhokisi likaBarbara. siyathola ukuthi le nhlamvu kade edutshulwe ngayo etendeni ibidubule leli box yasindisa uBarbara. yathi mayivula i-Purple Lady yafica umlotha wancenga uBarbara ukuthi icela ngawuthinti lowo mlotha umyeni wakhe. yambuyisela lelo box i-Purple Lady yamhudula isimletha kulo mgodi obenziwe uyena uBarbara ekuqaleni. kwavutha kakhulu umlilo etendeni kodwa uLeo awakwazi ukuwela phansi waphunyuka wabaleka kulowo mlilo. i-Purple Lady yaphinda yashaya uBarbara kodwa uBarbara wabopha lo zankosi osengalweni yakhe. elinye isayidi lawo walifasa eqakaleni lika-Purple Lady wamdonsela phakathi emgodini labo gogo bangena bobabili emanzini abandayo. i-Purple Lady yazabalazela ukuyothola umoya wokuphefumula kodwa uBarbara ngenhloso yokuvela efuna ukuyibulala wamdonsela phansi uPurple Lady for ukuthi bafe bobabili. uLeo wafika kulowo mgodi wathola isithombe sikaBarbara nomkhonyane wakhe uCarl bese bancane. uBarbara ekugcineni wawukhipha lo mlotha womyeni wakhe wawuthululela lapha emanzini aseLake Hilda. simbona uLeo wayeqhaqhazela wayesehamba ngathi ugogo wayeseshona ekhumbula izikhathi zabo besebasha nomyeni wakhe mabeselebrate la eLake Hilda. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.